guys, ngiyikhathele. Mnganami ngikhathele. Ngikhathele mnganami yo. Ha, ngikhathele mama. Ade iwe mnganami anginamali mfethu. Imali iphelile. Kumele ngiye ekhaya iphelile imali. Kodwa kusasa ngiyasebenza phela. Mnganami angaholi. Angazi ngizoyani ekhaya. Khathele mfana yo. Yabona nje uma ngathola indoda hayi senemali. Vele ngiphe imali kusami. Hayibo. Nangu Natasha. Bani lo? Hello, beautiful hangover. Hi, Samson. Ngikhathele. Yabona nje enemali Israel. Yay, what's ethi nje awu mama. Nawu 5,000. Fike nje ekhaya ugross. We. Kanti Israel kumele kuze kube kanjani? Angitshela. Kumele uthini ukuze ube nayo? Kanti kumele kube kanjani? Awungitshele, ngichazele, ngifake ey'ntweni. Kumanje ngiyayidinga lowo muntu, ngiyamdinga lowo muntu onjalo. Bengize ngenze njani? Uzothi nje nawu mama kahle. Nayi imali yokugibela mama ekhaya. Futhi ukhonze lapha kugogo. Wemala lapho nginey'ngane ezingihlalele lezi ezizongifuna igrosa lapha ezongifuna into ezimnandi. Kumele sasaphi imali yalezi zinto. Yandumisa njalo. Manje-ke i-makeup ayifuni ukusuka ebusweni bami. Yo, guys, stress. Ekhaya kusahluhluwe nkosi yami. Kulala nje nginqoleni yekati 220. Kusahluhluwe ekhaya. Ngikhathele ukuba seSeweni bethu. Ipenshini yethu isiphelile. Wena supporting your dream uhlezi ulayazi. Wema usakhuluma ngathi uzogcoba. Yazi kumele ngiyayithenga-ke nazo zikho. Oh guys, Izolo guys, congrats to me. Iman. Izolo guys, ngithole isitifiketi izolo guys. Nas. Ngisibhekise phansi. Congrats. Ngithole isitifiketi izolo kwi-year-end function yaseBaraka. Yo guys. Yabona ukuthi ngisuke ngingadlali mangithi abantu ngiyabasiza guys. Uma uzazi nje ukuthi uka-debt review woza ngala. Sabo? Chinchi. Izo guys ngithole isitifiketi sokuthi umsebenzi ngiyawazi and futhi ngiyabasiza abantu. Yabo abantu abako-debt review ngiyabasiza. Bayasizakala abantu. Ngiyabanaka futhi abantu. Umuntu uzinika isikhathi sakhe sokungibuza. Ngiyawuthanda umsebenzi wami. Nje nanokuthi-ke nginikele kuwona. Umuntu uma edinga usizo eka-debt review noma e-blacklistiwe, ngiyakwazi ukuthi ngimnake, ngim-athende, ngimnike yonke. So this is me.
umsebenzi wami mina guys ukuthi mina nikwazile ukungibeka la nikwazile ukuncoma iy'ncomo zenu lezi niyazi ukuthi iy'ncomo zenu lezi zokuthi ayi uMambilazi uyasiza ngempela abantu bayaphuma ka-debt review nayikhampani ngisebenza ngisebenzele Baraka. So guys izoba ngithole i-award year end function yaseBaraka so-content yaseBaraka Tala. So yeah lento ikhona nje nomnyane la sengidlo umnyane kusina ngapha. Thank you Nyakazana Tashinga. Thank you so much. Yo. Hi Terry Dlamini. Morning Hlali. Morning. So guys. Yo. Wait, I'll get it even. So I guys, hi. Look, the smaller guys is the great sun. Look, the smaller guy. I'm good, Lali. How are you? Look, the smaller is the great sun, guys. It's totally funny. Hey guys, namanje ngisabasiza abako-debt review, ngisabasiza aba-blacklistiwe, ngisabasiza abadeclinayo. Njengoba ngimtshela umuntu uma engangithembi guys ukuthi ngibasiza ngempela abantu nayi imiphumela yami ziyeza zisazozindondo ziyeza zisazobaningi. So yeah, so yeah, kanjalo ke guys. Temperature idatha ke. Anyway, it's okay. Wake up, it's a new day. It's a new day. It's a new day. How to switch?
ngikhathele izingane libuhlungu kuningi nje kuningi izilade ngiye emfashini ethu. So thank you Switch, thank you so much. Ngikhathele wema. So guys, ngifuna ukuxoxela ukuthi izolo ngithole i-awards yokuthi ngiyakwazi ukusiza abantu guys. I hope abantu babonile ngibonile lapha ku-TikTok. Thank you Zulu. I hope nibonile lapha ku-TikTok kade ngipostile ukuthi kade ngikwi-function. I-function ade iseBaraka guys, i-function esemsebenzini wami. And ngitholeni guys, njengoba ngihlale ngimemeza la nginipopozela nginibangela isicefe ngithi guysini guys abantu abafuna ukuphuma ka-interview aba-blacklistiwe izinto engihlezi ngizikhuluma guys everyday. Nawu umphumela guys, abantu baphumile under-interview, baphumile ku-blacklistiwe guys. Ngiyawuthanda umsebenzi wami kakhulu, ngiyawuthanda umsebenzi wami futhi ngiyawunaka kakhulu. Ngabe ngiqamama ukuthi ukhona umuntu engishisa naye okwi-process yokuphuma noma ophumayo engamnaki, engambhaleli, engamfoneli, ngabe udlala ngani? So naye imphumela guys, angazi noma kuyabonakala yini. It's this me and Velase in appreciation of dedication, enthusiasm and the strong start of journey of the team. So guys, ngithole lesi certificate just ukuthi ngiyathanda umsebenzi wami, ngiyabanakekela abantu. Mcosi, cela ubatshele Mcosi ukuthi akekho umuntu engamnaki mina, akekho. Ngiyabonga Mcosi, thank you so much. Batshele ukuthi akekho umuntu engamnaki, ayekho umuntu engasizakali kumina, like ayekho umuntu. Napho Mcosi bangazi, ngitshesa nabo Mcosi bakhona lapha ku-WhatsApp wami. Ngabe ngidlala amafoni ngiwabamba every day, call nje ku-WhatsApp ngibamba every day. Umuntu uma edinga usizo noma athi inamba ngiyazi, ngiyamfonela lowo muntu ngimtshela ukuthi ngiyakusiza ngani, bese ayichaza ingakhe ngikwazi ukuthi ngimsize. And still guys, asikakavali emsebenzini. Uma usadinga usizo uyazazi ukuthi u-blacklisted, u-under u-debt review, thatha inamba yami lapha ku-inbox noma unginike inamba yakho ka-WhatsApp ukuze sizokwazi ukuthi sikhulume. Angisiliqola guys, angikaze ngaqola muntu, angikaze nje ngaqola muntu, akaze ngasoze ngaqola umuntu, asoze guys. Ngisazibona-ke iy'thombe zami nomphathi wale khampani le iBaraka. Ngisazibona iy'thombe zami nomphathi wale khampani le iBaraka. Nkosi yami ngibantu sisakaza qola muntu wenzela iqiniso uzihlulekela wena. Ngiyabonga. Cha, isitifiketi sokuzingela azongijwayela kabi mfana omncane, angijwayela kabi. Ungijwayela kabi lokho okwenzayo njengamanje uyangijwayela, kodwa cela ukuthi ungiphumele ku-live wami ngathi sixabane. Cela nje ukuthi ungiphumele. Awudlali nami, sengibhlokhe. Awudlali nami, hayi noma ngibona ngathi udlala ngayo. Azangibona umuntu ngisemudeni uzocasulwa nje umuntu awumazi, anazani, uzomnyanisa nje ku-live.
Azangiqiki. Yeah, so into kanjalo guys. No essay. So into kanjalo guys. Yebo njani? Congratulations, usebenzile. Ngiyaphila nami. Senivaleleni? Asikavali, ngicabanga ngizovala ngolwesithathu. Yes. Sesiyakhekeleza manje. Ha? Sekuyaxoxa. Seniyakhekeleza vele. Sesiyakhuthaleza kanjani? Anisajuluka. Wemcusi wena. Ngiyabonga. Angikuzwa mina Ngoba ngingene nginomsindo la ngikhona. ha? Hawu manini phela nakho ngikhohlwa indaba enkulu. Angipha imali yokuhamba. Hello Nkosinathi njani? Good morning beautiful. Hope you slept well. Oh yeah. Ayi guys ngilale kahle. Ngilale kahle guys. Oh guys ngiyasebenza. Awe ma. Ekhaya. Kodwa phela angakahamba uzahamba ngolwesithathu. I think yeah. Uzahamba ngolwesithathu. Ayibo, phela ngisengaseThekwini, mina eThekwini ngiyasebenza. Ngiyasebenza eThekwini. So, anyway, ngiyabonga Nkosi yazi. Ngiyabonga. Ngipha kodwa Durban. Ekhaya kusehlihluwe. Sehlukazi. Sehluhluwe. Ngisazobona iy'thombe guys, niyazi. Ngisazobona iy'thombe zami ngishuthe nomphakathi. Because abantu abaningi bahlezi bengibuza ukuthi ubani umphathi wale khampani le. Ngifuna nje Nkosi yami ngigcwaliselani. Ngigcwaliseleni. Ngizima ngizohola month end. And imali ngisebenzise kwi-function yonke. Hayi imali ngidinayo. Ngigcwaliselani Nkosi yami ngifake i-account number. Nakho kushubile. 600 kuphela. Hey guys. Awe ma ngiyabonga Nkosi. Guys, nangomunye guys engamsiza uNkosi naye. Ayibo, imani guys i-account number. Awe ma. Niqinisile yini ngingadlali? Ngingadlali kanjalo. Nkosi, guys, nangomunye ofakazi ukuthi ngiyabasiza abantu ngokuthi baphume under u-debt review. Nkosi guys. Nkosi ufakazi Nkosi guys. Nje. So, ngilokhu ngiyale nale. Yabo lento. Nkosi nje ufakazi walokho. Ufakazi guys uNkosi athi ngibuye 2462 4417. Ufakazi guys uNkosi guys ubani mase ufuna account number naye. Ufakazi guys uNkosi ukuthi ngiyabakhipha abantu kada u-debt review buka nje. Ngisazoyibona guys iy'thombe zami nezo. Ngisazoyibona iy'thombe zami ngishuthe nomphathi. Yeah guys. And ngabe umuntu uyangisukela uma ukuthi angimnaki. Guys umuntu engimsizayo mina ngiyamnaka. Akekho umuntu engamnaki mina guys akekho noyedwa. Ngabe nidlala ngami. Umuntu engamnaki. Akekho guys umuntu engamnaki mangimsiza ukuthi aqale i-process yokuthi aphume under u-debt review or my blacklisting.
Ngabe ngihlala ngaphansi ngibamba ifoni ngisho nango-1 ebusuku. Ngiyabonga Mcusi, ngiyabonga. Angizibani, akaze ngaziba muntu. Awe ma, lapho ku-WhatsApp wami ugcwele yini bafowethu? Angeke ukade interview? At least-ke wena nenamba yami, kodwa awukho ngisho kade interview. Blacklisting? Awukho kulezi zinto. Kodwa uyayibuka i-status yami. Uyazi ukuthi uwena onenhlanhla ukuthi kwenzeke lokho? Uyakwazi lokho? I-account number kazi ngiyifakile. Angazi noma abantu bayibonile yini. Labantu bengicela i-account number yami. Guys, uyena kuphela obe nenhlanhla yokuthi abone iy'ntatheli zami. Ukuthi uy'bone kanjani angimazi, but umuntu olapha ku-WhatsApp wami, abantu engibasizayo guys, niyezwa? Abantu engibasiza ukuthi baphume under u-debt review, abantu engibasiza ukuthi abantu abakwi-process yokuphuma kulezo zinto lezo, niyezwa? So, yeah, into kanjalo. Guys, angazi baye bese abantu ngifana nezini imali. Akume ngiphendule abantu aba-serious. Ngizokuphi phela wena imali? Be-Durban, ukungangiphi imali yezwa sizocabanga. Kulaba athi bazongipha imali. Ngicela benginike imali kukaMshembe. Umosana, nami ngicela ongisizayo. Usizwa ngani wena? Wemcusi. Wemcusi wena. Usizwa ngani? Mina ngiyanazi. Ngifuna ukuya lapha ku-WhatsApp wami ngiyohlupha lapha. Do I know you or sorry, just a Wemcusi wena, I mean, we-Durban. Ngifaka kwesibili-ke njengamanje. Ngifuna ukuyibonisa iqinqi ekhadini. Ngiyendlale wena mina. Ngicela ungisiza namhlezi. OkaMthembu, ufuna ngikusize ngani? Nayi i-account yami, kulaba abafuna i-account yami base bazongifakela imali. Nayi i-account yami guys. Wena OkaMthembu, ngicela ukuthi ungibhalele ku-inbox. OkaMthembu, noma ungiphe inamba yakho. OkaMthembu, it's either ngibhalela ku-inbox noma unginike inamba yakho la bese ngiyakwazi ukuthi nge-screenshot khona ngizoku-WhatsApp-a manje ku-WhatsApp wami. Angikakavali guys, ngisayithatha inamba zabantu kodwa ngizogcina ngoLwesithathu ukuyithatha. Ngizogcina ngoLwesithathu guys ukuyithatha inamba zabantu. OkaMthembu ungangibhalela inamba yakho la ngikwazi ukuthi that was wrong. Inamba phela zemali. I know Moshe. Ikaze umcusi uyahlupha. Naku-WhatsApp nje lo uyahlupha. Guys, ngoba sasekuseni angiphethe ipeni but Johnson style ngizokufonela yezo. Ngizoku-WhatsApp-a. Guys, nikhumbule ngi-WhatsApp-a umuntu odinga usizo, okay? Umuntu ozazi ukuthi une-red flag, ublacklistiwe, bamfake under u-debt review, uyadecline, akazi ukuthi udecliniswa yini. Ngizogcina ngoLwesithathu ukuthatha iy'namba zabantu, niyezwa? ngoLwesithathu kuphela. Ngiyagcina cause ngoLwesithathu ngiyavalwa emsebenzini ukuze ngivele nge-5 January, okay? But laba engishesha nabo soqhubeka sishethe. Kulaba abadinga usizo ngizobathatha iy'namba zabo just ukuthi ngizobafonela ngoJanuwari. Kulaba engizobe ngibathathe from ngoLwesithathu kuya le ngizobafonela ngoJanuwari. But manje ngizothatha laba abadinga usizo manje engizobafonela manje emsebenzini because ngiphela ngoLwesithathu emsebenzini. Ngicela eka-WhatsApp. Guys, namanje ngiyaphinda. Umuntu unginika inamba yakhe yama-calls engizokwazi ukuthi ngimfonele ngayo emsebenzini. So, I hope igama lakhe, I hope Johnson style inamba yakho engizofike
thank you. Oh, thank you. Guys, anilekelela ngani yomzali? Ingane yomzali ngipha ama-gifts, anilekelele ngani? Ave kangicika. Ave kangicika. Namanje ngicela Thembelani, letha inamba yakho yama-calls ukuze ngizokwazi ukuthi ngikufonele emsebenzini. Ngiqale ngikusize. Uma ukuthi u-blacklistiwe, guys ngithatha inamba yomuntu onama-red flag kuphela. Hhayi ongenalutho, okay? And guys, inamba yami ngiyazi ukuthi ikhona lapha kwi-bio. Ngiyezwa inamba yami ikhona lapha phezulu kwi-bio. But uma ungenalutho and wangi-WhatsApp, ngizokubhlokha. Ngiyamazi guys uZenxumalo, ngiyazi nithi ngifana noZenxumalo. Angifani noZenxumalo. Angifani naye. Sanduku angifani naye noZenxumalo. Angisoze nje ngafana naye. Thank you Thembelani. Thank you so much. Thank you. Yeni namusana ukudlala ngami kulaba abazongifakela imali bayifake. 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 Laba abazongifakela imali bayifake. Usuqalileke. Usuqalile. Angifani nje nomakhathi mina. Angifani nje nomakhathi. Mina ngisebenzeni namhlanje. No, namhlanje guys iSunday. Angisebenzi ngesonto. Ngisebenza Monday to Saturday. Ngisebenza Monday to Saturday. Angisebenzi ngesonto. Angisebenzi guys ngesonto. Can I take you out? Akemesi, yabo leyo mali leyo yokuthi can I take you out? Ukukunika yona ngigibele ngayo ngiye ekhaya. Webcusi, yabo lama-gifts owafakayo njengamanje. Ngabe ngikumele ukugibela ngiye ekhaya manje. Yabo, vele nje caca. Hayi. Guys, lekelelani ingane yomzali, nayifa yodwa. Anilekelele ingane yomzali bafethu. Kanti ini? Lekelelani ingane yomzali. Nayifa yodwa kuma-gifts. Ayekho nje nozovuka ngelayoni mina, ngivuse nje ngelayoni ekuseni. Senje ukuthi. Yazi ngiyamthemba. Guys, intombazane lele la endlini sihlala saba 2. So intombazane lele la azi ukuthi yini le ntshinga lapha. Sukuma ngiyaphi? Ngizomshwayela. Sukuma ngiyaphi? Hawu, abantu. Ngiyamsukumisa yona. Wemkhosi. Ngithe akumele ekhadini. Ngishangaphuleka ngoba uyafuneka phela kangisani. Hayibo. We-Uncle Nels, ngihlala eHluhluwe mina. eHluhluwe. Ngihlala eHluhluwe. Uyacabanga? Uthi kanjani? Wena at least mhlawumbe ngabe khona imoto engizohamba nayo like ngigibele yona yabo ngihambe nemoto ngeHluhluwe but angitholi umuntu engizohamba ngayo. Angifuni ukugibela itekisi. Because ngiphethe isukesi guys elikhulu. Angifuni ukugibela itekisi. Ngiyangiphoqa uyabona ukuthi ngigcina ngigibele lona. Yabo izinto ezikanjalo. Hayi siphelele isizolo njani. Lucas.
Lucas. Hi, Lucas. Ngikhathele. Woza ne-lion. Woza nebhonasi yakho yonke. Umkhosi ngithi woza nebhonasi yakho yonke. La bangitshela bangithanda bangingeke. Ngoba bahlulwa ukufaka ama-gifts njengomcosi. Behlulwa ukwenza lento eyenziwa umcosi, guys. Iyanhlula. Umcosi ngenzela lento le. Guys, uyangitshengisa ukuthi ngibasiza kangakanani abantu. Yeah. Uyangitshengisa, guys, ukuthi I am the best. Angisisi scam. Yebo lento. Ngisasibeke madlozini ekhaya. Ngithi Nkosi, more customer. Ngithi Nkosi ngicela beze abantu bakhiphe ka-debt review. Ngithi Nkosi abeze abantu bakhiphe kuma-red flag. Ngivinde ngithole okunye. Ngivinde ngithole okudlula lokhu. Phela guys, ukuze ngithole lento le inina. Emhlweni ngenze ngithole lento le inina. Once ngasiza umuntu, ngisuke ngenze okukhulu ekhampanini uma ngisiza umuntu ukumkhipha ka-debt review. Yebo. Ngisuke ngenza into enkulu. Ikhampani ngiyayikhulisa ngenza ukuthi ibe more ikhulu ibe nkulu. Because the more abantu bekuthemba ukuthi vele obviously bayaphuma ekhampanini. Ngingalesi sikhathi ikhampani ikhulu yaphezulu. WeTepeni ngicela imali yami. Ngicela imali. Plus sengi-accept-ile lapha. Ngibonile lapha. Abadinga inamba yami, guys, abazaziyo ukuthi banenkinga, bafuna ukuphuma under u-debt review, bafuna ukuphuma e-blacklisting. Ikhona inamba yami lapha kwi-bio phezulu niyezwa. Ayithathwa noma uba ubhaliwe lapha under debt review or blacklisted. Ubhaliwe lapha phezulu, guys. Nizoyibona nje inamba yami lapha phezulu. So ingasukelani, ingaqalani. Yabona ngizoxabana ngoba i-account number ngiyifakile mina la ngiyayiphinda futhi. So far. Bye, Nkosi. Ndasifuna phela nathi singabantu. Ngizokuqoma yezo. Ngiqoma. Actually sengiqomile kuleyo. Guys, angikahle indlela yamaqomo. Okay guys, uma isiphelile ngicela inamba engizokhuluma kuyo maseyasemsebenzini. Inamba ilapha, akusiya semsebenzini. Ngicela wena ubani kobani, ngicela unginike inamba yakho. Nginike inamba yakho kuyafana ukuthi sigcine sesikhulumile ngasemsebenzini. But nginike inamba yakho. Khona ngizokwazi ukuthi ngi-screenshot la. Then mase ngiqeda u-live ngilokhuze. I-account number yami guys le. But ukuze ngikwazi ukuthi mase ngivala u-live. No, angike eGoli ngiseThekwini. Ngikwazi ukuthi ngikubhalele ku-WhatsApp. Guys, inamba yami le lapha kwi-bio. Lunginika khona la khona ngizo-screenshot manje. Ngaze ngikhohlwe. Manje. Inamba yakho la khona ngizo-screenshot fast.
Ngilinde wena-ke njengamanje ngoba ngabe ulive ngiyawubala. Manje kumele ngivuke ngihambise iy'mpahla i-washing machine, guys. Then ngibone ukuthi what next. Sengivele ngaxhumana. Eh, ufake ku-500. Ngiyadlala Durban Fest ngithole imali yasekhaya ndoda. Imali yokugibela mfethu. Angazi uzobona nawe. Uzobona mfethu, iy'mfethu uzobona. Yo. Okay, sengilinde umfana wenamba-ke njengamanje ngabe ngiyawuvala ulive. Nize nibone ukuthi nginesineke kanjani. Nize nibone guys. Manje Durban manje. Guys, hi, hello Small. Nize nibone ukuthi nginesineke kangakanani. Nize nibone bafowethu. Ngilinde umuntu njengamanje ukuthi afake inamba. And still akaveli guys namanje. Kunini ngilindile. And live alright, ngizobona-ke. Ngiceda bhenqela imali yami. Ngicela ifake manje. Ngiyakaze ngibhizi yabo. Kumele ngikline manje. Ngihambise iy'mpahla e-laundry yabo. Then ngizoba live guys. Njengamanje ngilinde uGuy lo othe uzofaka inamba. Uzofaka inamba akasekho-ke manje. And okunye guys, inamba yami ikhona lapha kwi-bio yazi akusiyo umsebenzi eyami. But leya inamba yami yokuthi umuntu uma engibhalela lapha lapha kulokhuzana ku-WhatsApp wami angibhalele ngezinto zomsebenzi guys. Please. Umuntu uma engibhalela angibhalele ngokuthi ungisiza Ayanda ngangena ku-date review ngingazi. Ngithi ngifuna ukusulela iy'kweletu zami kade angazi ukuthi sengiyifake enkingeni engaka. Ngifuna leyo nto mina guys. Angifuni lapho ungitshele ngomathandana. Angifuni ungitshele ngokuthi uyangithanda inhliziyo yakho iyabhawuza. Ishaya kancane, ishaya 1, 2, 3. Please, ngicela ningangithandi. Ngisebenza eBaraka. Wenzima ngathi uhlezi uku-live wami but azi njalo uma sekumele ngiphume ku-live hlezi ukhona. Sebenza eBaraka. Sebenza kule khampani. Nayi ikhampani engisebenza kuyo. Baraka. Nayi ikhampani engisebenza kuyo. Wayelesi sitifiketi kini like sivela nayi ikhampani engisebenza kuyo iBaraka. Baraka Group Company. Yebo? Sibona. So, yeah, injalo indaba guys, ngiyaphinda okugcina. Ungangibhaleli ngokuthi ngezothando. Inamba yami ngiyifake kwi-bio lapha abantu ku-WhatsApp, ku-TikTok uzoyibona. Ungangibhaleli ngezothando. Yazi ngikhathele kunini ngifaka ama-details. Scott, kunini ngiwafaka ama-details. Kunini ngiwafaka. Kunini mfethu. Yo, okwesithathu manje. Okwesithathu. Hayi, nasisebanini. Social 661. 4497. Westcott nayi ngiyayiphina okokugcina-ke manje. Nayi ngiyayiphina okokugcina-ke manje. Scott
ngiphinde ukugcina guys i-account number 36 khani ngingena ku-live. Okay, nayo yes. Nayi ngiphinde ukugcina manje guys ngikhathele. Wena Sifiso Ndlovuhlekani, ngikhathele guys, ngikhathele yini? Ngikhathele. My heart is not a house, but I call it a home. Okay. Ukhepheteke lo, guys ayingokhepheteke. Wema. Sawubona Mhlonyani. Unjani? We anakhathele. Hey guys, yabona nje nesifuba sami sibi. Ngena qoqoqo. Thank you so much. Sanibonani. Sanibonani. Sana sisi ngiyafisa ukubuza wena ama-investment. Angenzi ama-investment Lunga. Ngisiza abantu uphuma ukuthi bephume ka-debt review. Ngale ngikwenzele i-credit check for free, then ngikusiza ukuthi uphume under u-debt review. If u-under u-debt review, ngikusiza ukuthi uphume u-blacklisteni if baku-blacklistile. Yabo izinto ezikanjalo. If nje uyazazi ukuthi uya-decline, ngikusiza ukuthi azi ukuthi unga-decline. Izinto ezikanjalo. Ngifuna mfethu ngicela ukuyisa kimi ngifuna ke. Wemels angidlali. Angidlali wemels ngoba uzongisa ngempela ekhaya uyangizwa. Angidlali. So into ekanjalo ke welukuzana. Angisizi ngama-investment mina. Ngikucheckela i-credit record. Ikhaya kusehluhlupho. Ngiyakucheckela i-credit record yakho ukuthi ikhamba kanjani, ngikuchazele yonke into. Then mangibona iflag kuyima ngikusiza ngitshela udecliniswa yini. Chazele yonke into bese ngiyakwazi ukuthi ngikusize. Just ukuthi nginike inamba yakho sikwazi sikhulume kuyona neyama calls ukuze ngikwazi ukuthi ngikufonele. Yes, kumele ube umuntu. Okay, ngithi kumele ube umuntu ozokwazi ukuthi ukhokhele idingo zakhona. Because ukusiza umuntu eku-blacklisteni it's 3,000. Yabona nje umuntu maye-blacklistiwe simsiza i-service fee yabameli kube 3,000. But if u-under u-debt review guys, u-debt review uyinkinga because usuke ungena-score, usuke une-warning sign. Ma uka-debt review u-7,000 but uyakhona ukukhokha ngama-installment. Yabo for 5 months 1.5 or for 5 months it's 1.4 or 3 months it's 1,750 izinto ezikanjalo. Naku-blacklisteni kanjalo if uyazazi ukuthi u-blacklistiwe it's 3,000 but uyakhona ukukhokha ngama-installment 3 months 1,000 2 months 1.5. So izinto ezikanjalo. So abanye akudingi ukuthi besebenze, abanye bayakwazi ukucontribute ukuthi bekwazi ukuthi bephume kulawo ma-red flags. Kuya ngomuntu ukuthi mina ngayi-contribute lento ngiyakwazi ukuthi ngiyikhiphe. And awi-keep like ngalo suke ngikubhalisa ngalo. Just ukuthi like don't mhlampe uyasho ukuthi ngicela uyidonsele ngoJanuwari mangibelasi ngesikhathi esiwukuthi because okwamanje angabi nemali asimqini umuntu yabo izinto ezikanjalo. Uyasho futhi angibhalela ukuthi angeke uze ukwazi ukukhokha this time because ngikanje nje. So siyaba understand abantu. Nalaba bangasebenzi even though bedinga usizo siyabasiza but hayi umuntu we-pension, hayi umuntu ka-350, umuntu ozisebenza yena kuphela nomuntu okwaziyo ukuzi-contribute. So into kanjalo. I hope ngizakwazi. Thank you Allah sibambela singizokuthinta ku-WhatsApp. Okay, ngithinte ngithi Okay, Lunga, ungibhalele ku-WhatsApp inamba yami ilapha phezulu. Uzoyibona nje lapha. Yabona uma u-click u-ayanda lapha kwi-bio, iyona inamba yami. Iyona inamba yami ka-WhatsApp leya. Uzothola ke. Futhi mina Sifiso, ngithi ngingena ukukhuluma ngama-boundaries e-contacts ukuthi inamba kuyona inhliziyo ebhuzayo. Yes, inamba yami akuyona inhliziyo ebhuzayo. Eyama-red flag phela.
akuyona eyehliziyo akuyona eyehliziyo ebhukuzayo, akuyona eyothando. Eyokuthi abantu bengipha imali bebonke ukuthi ngibasizile number one. Eyokuthi eyama-red flag ngozazi ukuthi u-blacklistiwe or under death review kuphela. Yabona nje wangicala wangitshela ukuthi uyangithanda, ngithanda inhliziyo iyabhakuza, ephuka igazi kanjani kanjani, awukwazi ukulala ebusuku, cabanga mina. Uyabhlokha-ke nje lapho, usachaza ngiyabhlokha. Ngoba into engizoyidinga laphana uma usungibhalelile ngingakwazi, ngizokudinga inamba yakho yama-calls. Number one, ngizodinga inamba yama-calls. Number two, ngikudinga i-ID number yakho. Kuphela. Lonela ukuthi ulalele ngifinish. Sompisi, lolela ukhasele, angithi mina ngivuyile ngaba life. Wenana kamina, hhayi lolela. Angazi nimbona kanjani ngoba phela ngisithenge iy'nwele. Hey guys, nina hhayi anikho right shame, anikho right. Anikho right nina. Ayo. So, bye guys. Bye-bye. Papayini-ke bafethu. Papayini, papayini, papayini. Papayini, papayini. Papayini, papayini. Papayini, papayini. Papayini bafethu ngizonibona niyezwa. Ningakhohlwa njalo ukuthi ngithole i-award ngani. Niyezwa. Ukuze ngithole le nto le. Ingenxa yenu. Ngizobuya emini kweTebheni ngicela ukuthi uma ngiphuma la ngifike lapha kulokhuzane yami lapha ngifike lapha ku-app yami ngithole imali ngithole imali yokugibela ngekhaya ngithole 500 njengoba ungithembisa na guys ngikhona ngibuza ukuthi akekho ngibuzayo ngizobuya guys niyazwa anginalo idatha phela ngishaya ngithasela ukuthenga idatha ke anyway ungangirelaxisi ngoba ngizokubhalela manje usungirelaxisi. Anyway guys ngiyabonga neso ngiyabonga kakhulu kulabo abangithembile guys ukuthi ngikwazi ukuthi ngibasize ukuthi baphume ama-debt review. Ngisebenzisa u-Vodacom. Sekukhona abafuna ukungithengela idatha bafowethu. Sekukhona abafuna ukungithengela idatha. Niyangithanda nina. Inbox media. Okay, ngicela ngibhalele Charles uthi hi. Ngishawa idatha guys. Ngabe ngiyaqhubeka ngiyakhuluma nani but ngishawa idatha anyway. Yeah. So guys, ngiyabonga yezwa Charles. Thank you so much guys. Ngiyabonga support yenu enginikayo Nkosi yami. Anginamali, anginadatha. Kuningi guys, iphelile imali niyangibona ngimuhla kanjani iphelile imali. Anginalutho, anginasho imali yokubuyela ekhaya yawe ma. Kodwa abazali nginabo-ke anyway. Kodwa abantu ngiyabakhipha-ke anyway ka-debt review. Okay, Mkhotho, ubani Mkhethozi ngizoku-inboxa. Guys, ngiyabonga kakhulu i-support yenu kulabo abangithembile kakhulu ukuthi ngikwazi ukubasiza baphume ka-debt review. Ngiyabonga guys, izandla zedlula ikhanda. Kulabo asebephumile bangithembisile guys ukuthi bazongipha imali. Mina ngiyithanda imali. Bangithembisile bathi bazongipha imali. Omunye wangithengela o-chocolate guys. Batholile o-chocolate. Batholile, ngitholile into ey'ningi guys. Mawukuthi ukude futhi guys phuza ekhaya uma uya ekhaya alikho ibhanoyi ayikho iflight ezongibeka eSisu asinayo lapha yo usami useduze ekhaya ngizosini akukho eduze kakhulu but ngidinga imali ukuthi ngekhaya yabo ngidinga imali ungifakela nina yona phela abafethu awukati manje angifakela nina yona so ngiyabonga sicelo ngiyabonga kakhulu guys ngiyabonga ngicela ubani lo ngicela Sibayo hayi-ke wena ewen awungimele kancane
So guys, ngiyabonga kakhulu mase-ke uyaninikile ngifake imali. Hawe ma, kaze ngajabula. Ekhaya ngizoya ngoLwesithathu. Ngizoya ngoLwesithathu ekhaya, ya. But i-account number yami bese ngiyifakile. Abantu abaningi abayibonanga. Sengiyiphinde ukugcina. Mana ngizofaka i-account number la okugcina ngci. Guys, idatha liyaphela, yazi lizophela. Lizophela idatha lami. Kubo bonke laba guys account number, okay, 6 2 4 197. Nayi account number yami 446224497. Ngwamvelase nayi account number yami. So ngibhalela phuza besese ku-inbox sami ngibonge. Ngiyacela kulaba abangisendele ama-gifts guys. Kulaba abangisendele ama-gifts ngicela ukuthi bengibhalele ku-inbox guys ngibonge. Nami phela ngiyadinga ukuthi ngibonge, yabo. So bengibhalele guys ku-inbox ngikwazi ukuthi ngibonge kakhulu guys. Ngiyabonga izinto enizenzela yona bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Yabona mina ku-live ngiyangiphilela. Akekho umuntu ongiphilela njengo-live guys. Nje yimina guys. Nje yimina abakwazi ukungithemba ngiba live ngisemsebenzini. Ngisho ukuthi ngisiza abantu abako-date review, aba-blacklistiwe, bangithemba abantu befake iy'namba zabo. Ngibafonele, ngibacela ama-ID number, ngiba-check-ele, WhatsApp nabo. Nje ngiyakubonga lokho kakhulu guys, ngiyabonga. Guys, ukungithemba kwenu, bangithemba abantu balinda baze baphuma abanye ko-date review. Ukungithemba kwenu guys, ngiyakubonga kakhulu. And still namanje ngisabasiza abantu. Inamba yami ikhona kwi-bio. Abaphuma abantu ma-red flag. Abanye ngiyabatshela guys babenganawo ama-account. Ngibatshela ukuthi hambe uvule ama-account because omunye usuke ngazi ukuthi udecliniswa yini. So umsebenzi wami guys ngiyawuthanda and okunye it was my first time ngithola umsebenzi guys. So umsebenzi wami wokuqala nje ngithola empilweni yami bengithanda guys ukusebenza. So Ganga. Dasa another. Sizokhuluma ngizophinde ngibe live ngiyezwa. Ngizophinde ngibe live. Hi user, ngizophinde ngibe live futhi again mangithola isikhathi emini. Ngizophinde ngibe live emini. Ngibe live emini guys. Manje sengiya-all done. Thank you so much user. Thank you. Ngiyabonga guys kulaba abangincamayo, ngiyabonga kakhulu. So ngizophinde ngibe live emini. Nakusasa emsebenzini ngizoba live guys, niyazi. Ngizoba live nakusasa emsebenzini. Hi Special Mkhize. Hi Bosch 36. So bye guys, ngiyanithanda.